Bakithi this is it. 80% wabantu besifazane badata abantu abashadileyo. I repeat, 80% wabantu besifazane abadivorcile badata abantu futhi abashadile. Okusho ukuthi njengoba edivorcile usayophinda futhi ajole nomuntu futhi oshadile. Umbuzo ukuthi kanti mina wayengiyekelani esawujola futhi nomunye umuntu oshadile. Sibuze lo mbuzo. Kunento le ndoda ajola naye eshadile enayo eyenza kahle futhi wena unganayo futhi ungayenzi. Unkosikazi akakuyekiswa ukuthi uyacheata. Ukuyekisa ukuthi akanazo izinto in your presence. Ukucheata kwakho does not lead her ukuthi akuyeke as long wena uphuwa uyohleze kushiya. Ahamba ojola nendoda eshadile enemali emnika zonke izinto ashintshe izingane esikoleni zofunda kwenye indawo zifundiswe le ndoda because iya afforda iya struggleisha iyazama imthatha njengomunye unkosikazi wayo oseceleni. Izingane zakho azisena ndaba nawe zithanda lo babalo ngalekho umfana yaqala ukuba ne video game akaze ahlale kusofa urecliner kweleather umngakho kodwa namhlanje unosofa weleather uzothi uma ufika namaphepha edivorce ufika abahleli kusofa ingane zibuka iTV enkulu engaka because umngakho uye kulamadoda lawa enza lento wena ehlezweni ukuthi hey ngingancane ngife ngiyayisa uzokushiya unkosikazi